Sanibonani babukeli, siyaphila thina siyathemba niyaphila. Sibonge njengoba sohlezi sibonga njalo ukuthi niyasilandela. Niyayinikeza isikhathi senu nisibukele. Sicela ke nihlale nikwenza njalo lokho. Kunombukeli oyedwa la noma ababukeli abake baveza la ukuthi bafisa ukwazi ukuthi imbhede yasejele injani. Ngifisa ngabe lembhede ila siyenze ngimkhombisa ukuthi kanjani. But ke ejele ke not really umbhede leyanto leya. Leyanto leya ithi mayifane nembhede le yakudala yasemakhaya le ewakuthola ukuthi insimbi nje kanje yonke but bese iba nezibring lezi ethola ukuthi zikhomba ukuthi zingama triangle kanje ephakathi. Lo mbhede ngathi umbukelo uyazi nabantu abayazi bayibona lo mbhede engishoyo. So insimbi nje kanje but ayinazi insimbi ezokuyi headboard noma ngaseyinyaweni like nje uqondile kanje lo mbhede le. So ke kuthi makube kanjalo imbhede kanjalo ngifuna ukuthi umuntu ngisho ongayazi ayibone le. Lento le iyinsimbi but imbhede emncane nje. Ukuthi angazi usibizwa ngale mbhede o3/4 lokho okuncane. Khona lokho okuncane nje ningalala yabona beba u2 kodwa hayi kalula isingile. Hayi vele khona kuyisingile kodwa khona indlela belamagama okukhomba manje sungaphansi kwesingile. But mncane kodwa wena ngampela hayi ndaba ukudlala. So ke ngoba yabona nje import ezithengwa ezitolo ilo size uma nje uthenga leso sport kuthi nje khaxa nje lapha saleze ezincane import ngena lezo yeah. Njengamiphi imbhede khona imbhede yengane uthola ukuthi ingane ilala ngaphansi enye ilala ngaphezulu exactly kinjalo ke lento le imbhede yasejele. But lento le khona into abathi scaffolding ngesingisi. Uhlobo thizeni le scaffolding lesi yamfethu engesona lesabantu abajwayele ukuthi besisebenzise mabagibela ukuyaphezulu. But lento ukuthi bayikhanda bathi lesikhafu iyaxhuna lento le ngoba umbhede kanjeya insimbi yonke indawo. So ke bese omunye nje ngoba ubekwe phansi uthatha lo munye ugitshezwa ngaphezulu ungena uhlomeke ngapha ungena umuntu lapha eselala phezulu elale ngaphansi. La masayidini lembhede le ayivalekile ayinansimbi la kuvulekile. Usizwa ukuthi uma uncike odongweni uwazi ngapha okay uncike odongweni isikhala sithi singapha kuphela ngaphambili. So bese kuzothi ngapha ngemolele kanje ubheke phezulu ngapha ngasekhanda khumbula ukuthi ngithe kunensimbi exhunywe kumlongo enhla lombhede ongenhla ixhunywe ngapha iphinde ixhunywe ngale. So insimbi futhi zingapha nangaseyinyaweni. So lo muntu ophezulu mayigibela eyolala ugibela ngale ngezansi ngaseyinyaweni ngoba lensimbi ngoba ixhunyiwe angithi ile nsimbi yokuqala ile yesibili bese efaka unyawo phezulu. So ufike bekunyawo la ebeke la phezulu bese egibela ngaphezulu ehambe eyolala. Bese kuba umuntu olele ngaphansi olele ngaphezulu. Isponge sakhe kuba nesponge sakhe lo muntu neshidi lakhe nezinto zakhe ejeleke la usukulaliswa khona. Ngingasho ukuthi indawo yakho ubeka noma yini lapha around wena around wena nje ngoba mina ngikhuluma ngiveza ukuthi ngikhuluma ngo medium. Kuthiwa komazimami ke banikezwe into ekuthiwa amatasi banama drawer ngazi ngizothini lento leyo kodwa amalock yes amalock ngiyabonga mfethu yes amalock. So banikezwe izinto befake khona phakathi endlini yeah. So omunye umuntu uzobuza vusa ukuthi umedium no maximum uhluke ngani yini umedium yini umaximum. Umaximum abantu abagwetshwe igwebe ezinkulu eziqala ko 3 years kuyaphezulu noma obo 5 years kuyaphezulu ngisho kanjani kodwa ngesiqala sesinje u3 years kuyaphezulu lokho bathi maximum ijele elikhulu nabantu abanegwebe ezinkulu. But uthola ukuthi u2 years kuyaphansi mhlawumbe u2 years na 6 months kuyaphansi ila kuthiwa khona medium. Kuhluke kanjani ukuhlala lapha phakathi ngobathi ngikhuluma ngembhede sengenzela ukuthi understand ukuthi kwenzakalani. Maximum vusi usually kuhlala abantu abawu2 ngokomthetho ngafana ngisho noma ngizothi single cell noma ngizothile kodwa nje ngizokhuluma ngeqala kabusha nje indlu nendlu ilala abantu abawu2. Umbhede ngapha kunetafula partner nendawo itoilet umnyango.
kodwa ngesimo sokuthi ejele amajele agcwele thina umuntu nokuthi sihlale ngokwazana omunye ethi mina ngakumela ukudlala izimpontshi zethu sivumela ukuhlala endlini sibe bawu4 noma sibe bawu5 ukuthina ezima ukuhlezi ngokuzwana siyakwazi ukugruphana so sicele kojele ukuthi cela eze ngapha ngikhuluma ngomaximum njalo la bese ke behlala la ndawonye bazilengi nje bawu5 yabo yorona ayibona yabo so ilapho sekuthulakala khona sekwanda ke abantu ejele but umedium yindle sort of ihall yabo and niyakhona ukuhlala from 8 kaphezulu imbhede lapha ngapha nangapha uzwe kahle uqhaqaqaqa imbhede uhuphe nje kubhekele lapho ke medium nje bonke bakanjalo ngeke bafice behlezi nga2 bahlala kanjalo so ngoba ngithi kade ngiveza ukuthi uma unikeza umbhede kulowo mbhede lowo indawo yakho ukuthi ngamanye amazwi ngoba umhlaba ukhona kanje eSouth Africa nje ingaka uma usubeka indoda ukuthi isiza sakho ngamanye amazwi umuzo wakho lo la uhlezi khona nje isiza sakho lapho futhi wena usungamele leyo ndawo ingakho ejele bethi uma bekushaya into ekuthiwa ibhomu lokuthi bekubekele something bese beyithola ojele bethe yakho ngoba isuqiqondene nombhede wakho ngoba umbhede wakho indawo yakho uzwe kahle so uma umbhede ethi izitezi kanje kuzoshawa lo ngenhle bafanele kushawa umuntu onalento ekuthola lephansi bafanele kushawa lo ngenhle kushawe nami ngoba use esizini sami ngamanye amazwi so umedium kuyihall kanjalo kude kuvulekile imbhede ngapha imbhede ngoline kuyenzeka ke kwamanye amajele uthothi mancane kodwa kuyenzeka uthola ukuthi mawusungena imbhede sengoline abathathu kuya ngokuthi indlela lo jele livule kangakanani kuyenzeka uthothi imbhede ngapha eqaleni imbhede ngapha egcineni umbhede partner ndawo iwulayini kanje bese kuba nembhede lapha phezulu yabo ngoba mawungena iwu kanje so mawungena la uthi ufika ibhede izohlangana phakathi kunembhede uthothi umuntu uzolala ebhekele omnye le ekhandeni egcineni impela yendlela nisonikhona so ngivele ke mawungena ejele ngapha kwa right ama 26 ngapha kwa left ama 28 so lapha phakathi nendawo kulala abantu abangashaya umthetho umuntu ongawushaya umthetho Vusi ngoba elalela vele engaya ngapha nangapha uyizwa kahle lo nto engaya ngapha nangapha lo wase 26 ngeke eye ngale 28 lo wase 28 ngeke eze ngale uma uza kuthiwa kunalento ekuthiwa umnqamlezweni makuthiwa kuhlangana emnqamlezweni ngokwenombolo basho ukuthi bazohlangana la phakathi nendawo shothi bahlanganela kithi thina singawushaya umthetho ngisho njalo abantu bona basuka ngapha kwa right basuka kwa left bezohlangana la so uma behlangana la yila kuthiwa khona semnqamlezweni ngokwazi kwami semnqamlezweni so ke yithi ke sigcwala la kuyenzeka imbhede mayikhona yenziwe kanjalo ukuthi kulala abantu abangawushaya umthetho lapho uma imbhede ingekho impontshi lezi yabona impontshi lezi manilala ngoba lembhede ikhona ibe kanje u2 vele laba abanembhede angithi azikho impontshi abayindlalayo azikho impontshi abayigoqayo so thina masivuka silela phana nendawo ngoba abantu phela masekuvukiwe kufanele ngisikhona ukuhamba thina la phela kusho ijele maselivule kuthiwa phumani ngabi namuntu endlini kuyakhiwa cha endli isuke ivuliwe ukuthi othanda ukuphuma uyaphuma ongathanda ukuphuma akaphumi ungayilalela udlale phansi nje akunakwana ukuthi ayikho exercise wenza lonzo kulamajele amancane ku medium kodwa kwi maximum bayakunaka bafuna ukuthi uyikhiphe busy ube nento yenzayo so ngapha ku medium bavula umnyango mabe uvula ukuthi ungaphuma manje ayindomunye umuntu oswakwenye indle ngavakasha kule ndle ezohlala nomuntu akamjwayele ontanga wakho ngokama 26 noma ngokwenombolo behlale ngandawonye ngisho ngangena ke le ndle ingenamuntu akwenzeke edukele ngapha kwa left uma inebhilonga kwa right ngisho ngangena indlu ukuthi ivulekile kanje akunamuntu uyabotha khomuntu ngeke kaze welele ngapha kuyicala ngisho ngakubona ngembobo yewindi kuyicala ukuthi wena ubuhamba ngala kufanele uhambe ngala kwa right so ke umuntu uyabuza ukuthi manje import nishiya kanjalo bagibela kuzo yini na cha kugitshela kuzo ngesikhathi sivuka thina akithi thina mhlawumbe sizimpatha zase 26 siyayithatha lezi import zethu siyayigoqa kanje uyagoqa yabona isponge ngoba simile Vusi siphelele kanje so ungathi unoshekasi wakho ngabe ucreamback wakho ufaka la ispontshini uyasigoqa isponge ugoqa nayo lento le bese ubopha ngesheet inswi phoseke ngaphansi kwalombhede walomuntu olala eduze kwakhe ongapha 26 uma wena uyimpatha yase 26 ungamele yonke ke lonto leyo okusho ukuthi makuthiwa
kunecala kuzofika kuthiwa wonke umuntu akangena ethatha isipontshi sakhe noma eqondane nendawo yakhe yokulala vele EST nje mayingena ejele ithi umuntu akaqonda nombhede wakhe yebo yathi thina sinambhede thina sima khona la eduze umbhede lo munye mangilele ngiqonda la ngizoma khona ngiqondane nawo nalo uzoma kuthiwa yani vele makuthi lo mbhede seniqonda lezini bathathu kuya-understand ukuthi okay ophezulu ophansi olele kwi-floor should nina lento la ngoba itholela kunini fanele nichaze ukuthi ifike kanjani noma bonke laba baphansi fanele bekhuluma iqiniso laba bangasemnyango uma uthi abaphansi ukuthola ngasemnyango so kule mbhede engapha kuze emnyango fanele bechaze ukuthi lento ifike kanjani ibona abantu abazo-investigatewa kakhulu bese siyasuka-ke sinamandla makufanele kube induku ma uthi bonke labantu abayikhiphi induku zothela ngaphakathi ngoba ngeke singayazi yebo so imbhede-ke ilapho-ke makuthiwa uma usubeka embhedeni kuthiwa indawo yakho lento le so imbhede-ke ngoba ngichazile kuyajoyinwa kanjalo ongaphansi ongaphezulu kwamanye amajele mina nje kuyijele kangaba kulona kuthiwa kwamaphumulo omunye bakhona ukuyenza imbhede izibe emithathu igibelane phezulu kodwa ujele makuwangena wafica kukanjalo uzonehlisisa lo mbhede ukhipheni isale umthetho uthi ayibe u2 ayingabi ngaphezulu yo3 but ngenxa ukuthi thina sibhorekile sizibosha si-experience ukuthi mina sengiphezulu ngibabuka bonke abantu phansi seyakufuna ukolala phezulu nalento yokuba-ke ukujwayelana ejele ukuthi lo nijwayelene mhlawumbe ejele mayinotho na uhwebelana nayo yabo niyahwebelana kanjani ngoba amajele amancane vusa vuqamba manginombolo abayisebenzisi kakhulu kodwa umthetho bayawulandela kodwa ubona omunye ke ngawulandela enze ngendlela yakhe ngakho nabanye abasendlini becebecana nathi asinandaba yabona umuntu ecela umuntu ekhethela umuntu lo uthize and kuyaqophiswana ngeyigwebo ngizobuya ngizochazela igwebo uqaphelana kanjani kuqophiswana kanjani amazwi kuwayi igwebo omunye umuntu mayigwetshe kancane eyibone ngekho right nogwetshe kakhulu eyibone ngekho right okwamanje sizoyivala la babukeli nisilandele njalo ningakhoshwa cofoza ibhathini lapha phansi siyabonga.